Sanibonani babukeli, siyanibingelela. Sasekuyo lo ndaba, sasekuyikhulekano kaMthetho endaweni yaseSikhawini eGobandlovu. Siyanibingelela. Babukeli la ejele kunensizwa la bakuyinsizwa eyayisikhondla khondla. Indoda yaziwa ukuthi iyabulala ngokwendawo eyangapha kule ndawo ethi iseMtuba. Shuthi le ndoda yaboshelwa icala lokubulala abantu abawu6. Ibabulala ngokuhlukana ke, nothi ukuthi babulala ngathi ukubabulala ndawonye semdeya shuthi nje abantu abahlukene shuthi nje yayithi mayihamba igange ifika ibulala umuntu, ihamba igange ibulala umuntu. So ithe mayisiboshwa yatholwa amacala o-schedule 6 abawu6. So mabethu schedule 6 icala esuke serious njengemeda kanje, njengoba yena wayekade ebulala bethu schedule 6. So yaboshwa ke le ndoda le. So le ndoda yagwetshwa udilika jele. Yagwetshelwa kuleli jele ethu iseqala kabusha lapha eMpangeni. So le ndoda ithe mayisiboshiwe la ngoba ke nazi ukuthi umuntu kwesinye isikhathi uma ehlupha ngaphandle emphakathini kuyenzeka uthola ukuthi nasejele ufika yahlupha. Okay, ifike le ndoda le yagwetshwa ke u-life sentence. Yahlala isikhathi mangaphosisi yahlala eminyaka ezala ko-18 ingaphakathi ejele. So isizathu sokuthi ihlala o-18 ngicabanga ukuthi kwakufanele ngabe iparole iyayithola noma kufanele ngabe kwasesekukhona uhlu lokuthi bengayinikeza ushwele ukuthi bengasekhaya, even though beyinikeze u-life sentence ngoba bisihlala isikhathi eside. Shuthi behavior yayingekho right ejele. So umuntu ibihlupha ihlumeza ngoba ithe imayisila emva kwalo 18 years ihlezi la ngaphakathi ejele. Kwaba sekuba nalento leyo ukuthi iyona yabulala ujele phakathi ejele iboshiwe ngaphandle kokuthi yayiphakama ngokwenombolo. Shuthi ngoba singabantu ujele shuthi waba nequery nale ndoda, shuthi kwakhona ukungazwani kahle. So le ndoda le ibe isibona ukuthi lo jele shuthi uma endleleni yayo wabe ethatha umese wagwaza lo jele, kubuka nje wonke umuntu wamgwaza washona futhi same time khona lapho ejele laseqala kabusha. So le ndoda kube emveni kuba isigwaze lo jele ibe le ndoda ojele sebeyinazi ke jet makushaya umuntu nje isibosha mashaye ujele noma isibosha sishaya sinye isibosha siyashawa. So ojele babe sebehlangana kuyo le ndoda bayishaya ukuyishaya kwabo impela bayishayisisa ngalendlela ukuthi wonke umuntu wayeseyibona ngasikhathi le ndoda beyithatha kwase sekufana nendoda esingasekho emhlabeni, kodwa even though yayisaphefumula bayisebeyisa ngesibhedlela nangempela yahamba yahlala yaba kuyikhoma isikhathi eside. Abazali njalo akekho umzali noma yamalungu omndeni ayazi ngalesi sigameko sokuthi lensiza ishawa amaphoyisa isesibhedlela. Bona bazi ukuthi nje le ndoda iboshiwe futhi ayisophindi ibe khona ekhaya. Njengoba nazi babukeli nani ekhaya, uma uzwiwe ukuthi umuntu wakini uzospend impilo yakhe yonke ejele, umuntu ongakaze boshwe noma ongakaze dibane nokwazi izinto kanje uke ejele kulo muntu ngesiphinde simbona. Kanti nabo abakuba lensiza ngoba behlezi babe nalento ukuthi vele le ndoda ngesisaphinde siyibone thina iza la kithi ngaphandle ekhaya. So sesohle siyibone ejele, nakhona ukuyibona ejele kwasesekukancane ngoba babe mabe ejele befike bethola izitori zakhe ukuthi uyakhathaza lo mfulo. Kwazise khumbuza ngithe lensiza ibihlala eMtuba. So ukusuka eMtuba uze eMpangeni ufike egcineni uthola umuntu ngeke bekwazi ukumbona ngenxa ukuthi uyahlupha mhlawumbe uvalele lapha na kwi-single cell lokho okuthiwa amakhulukudu. So akekho kokuba wayazi le ndoda esesibhedlela ngesimo sokuthi igwaze ujele yabe sishawa na yasiya kwisibhedlela ohlala kuyikhoma. So ube umuntu orecover khona lapha esibhedlela ngoba indawo abamshaya kuyona kakhulu, bamshaya kule ndawo la nangabamshaya kwafacaka. Shuthi isikali lesi kwaba khona ucrack okukhona kokufacaka kwethambo, ngazi ngizothi ithambo noma inyama. So kwabe sefaca sho ukuthi uma usumbuka kanje umbone la ukuthi okay uneyifaca la kusho ukuthi le ndoda yayithwele kanzima la esuka khona uma ungazi ukuthi yashawa yalimala kanjani. So le ndoda ithe mayisisi isesibhedlela isithola ukuthi iya recover, babe sebeyidedela ejele ukuthi esibhedlela bayidischarge bangabe sayibuyisele eqala kabusha, bayithatha yaya eCockstad. So mayifika eCockstad yahlala yodwa kwi-single cell. eCockstad ke babukeli mhlambe esihlukanise la
Kokstad yes ijele but not just ijele lifana namanye amajele. Amajele ahlukene lela ukuthi isingisi akulona language kodwa bathi isemest something like that. So ijele lela ngempela ligoba abantu abanenkani. Cathi abantu abafethu abaningi sebebakhuluma ngani nawe ezinye indawo ukuthi ijele lase Kokstad lethiwa iBhongweni lidume kanjani. So bamthatha ke lo mfo bayomfaka khona kulelo jele. Wahlala. Khumbula ke lo mfowethu ngoba eboshwe la uboshwe life sentence. Then manje usezochargewa futhi ngecala lokuthi ubulele ujele ngaphakathi. Okusho ukuthi icala lemeda leli, icala elikhulunywa enkantolo futhi akulona icala elikhulunywa ngaphathe ejele bese liyaphela. Alright. Into eyenzakalile bese bacena bakuboka lensiza. Lensiza sibula lo muntu lapha ngaphakathi ejele. Kodwa ngoba sibula lo muntu sidlulisele eKokstad. So sebeyazi lento dayiseka eqala kabusha manje isihambile yakuphi ya eKokstad. So mayifika lapha eKokstad vele bazofaka isingle cell yahlala yodwa. Lento iyahlala isikhathi eside lapha eKokstad mangaphosiswa 7 years to above. Abakubo bebese nakho vele ukuthi okay vele lo muntu bugwetshwa life sentence usephinde futhi wabulala umuntu wagwetshwa 25 years sorry 18 years. So njengamanje futhi vele lo muntu ukuphuma into engekho angeke iziyenzeke. Banabo bagcina sebekhohlwa uyena ukuthi siyamshiya nje kanjalo vele uzosho ukuthi uzofela ejele. Le ndoda le ithe mayisiqeda isigwebo sakhe saseBhongweni akabanga bese ayibuyisele iqala kabusha le ndoda. Kunalokho ukuthi beyibuyisele eqala ukuthi bese beyirelease bayikhipha kwathiwa ayiphumela ngaphandle. So le ndoda ngoba iphumela ngaphandle ihambe straight ya ekhaya. Uma ifika ekhaya akekho ongathukanga baba ngathi babona umuntu ofe wavuka sebembona uyaphila. Bamjabulela ke Nkosi yami ekhaya uyazi ke ekhaya abantu uma bafuna uzoqhamuka nje futhi behlalele bengalindelele ukuthi amjabulela bamhaga ke bambamba bobe sambuza uyaphila. Kodwa into eyabisinotiseka ngale ndoda kube sekutholakala ukubukeka sengathi engqondweni ayisekho la siphazamisekile. Bese amjabulela kusenjalo. Hayi bayibona lo muntu lo ngathi ulimele engqondweni ohlukumezekile. So ke bese bemthatha yebo abomndeni. Bayibuza futhi ukuthi lona uphuma kanjani ejele uno life sentence unecala kasando kulenza recently elimgobo 18 years. Lo 18 years uhlale only 7 years under isigwebo sika 25. Sika life sentence. Njengamanje waphinde wathola 18 years but useyaphuma ula ngaphandle. Ngoba ephuma eza la ekhaya usebuye usenenkinga yengqondo. Alright bamthatha ke lensiza bayisa esibhedlela sabantu ke abalimele ngokomqondo bahamba basuka hlala khona. Njengoba kumanje sikhuluma nje lapha mngweni ukusesibhedlela sabantu abalimele ngokwenqondo. So umbuzo la babukeli uthi why le ndoda beyikhiphe ejele? 1 ibulale iphoyisa ngaphakathi yalibulala ngehluku. Ino life sentence ejele. Baphinde bayigweba futhi eminye umnyaka u18 ngaphezulu kwalo life sentence. So vele uyabona ukuthi ijele ngeke limnike iparuli ngoba usebulale bani ujele. Baphinde bamgweba. Shuthi lo muntu life sentence wakhe kufanele uphile njengoba unjalo nalo 18 years. But bamdedelile. Bephila futhi lo muntu la. Wahamba wayeBhongweni eKokstad wabuya waye bamdedela. Bamdedela ngaliphi akwaziyo ukuthi bamkhiphe ngaliphi. Namanje umndeni usabhizi phezulu uyayilandela into kanjalo. So umndeni uma ulandelela le case uyayibona ukuthi lo muntu bengafanele bengaphandle. Kodwa egcineni uselimela ingqondo. Njengamanje akwaziwa noma isidumbu somuntu lo owambulale ujele ukuthi khona into abayenza mhlawumbe basilumba ukuthi yena umuntu obulale lo jele abe nenkinga yokulimala engqondweni akekho umuntu owaziyo. Alright. So le ndoda ke namanje khona babukeli ilapha ngaphakathi endaweni zabantu abagula ngokwenqondo iyalashwa sazi noma izogcina ikwazile ukuthi ibe right. So ke ngiyabuya ngiza la entweni zangaphakathi ejele. Kunombukeli la ngisho ababukeli abake bakhuluma estory lezibe khona abebefisa ukwazi ukuthi ejele ngoba akuhlali phela abantu abamnyama kuphela futhi ejele akuhlali abantu besilisa kuphela. So kuyahlukanisa ijele abantu besifazane bahlala bodwa kwelabo ijele nabantu besilisa bahlala bodwa kodwa kuba nezinhlanga la ekhona. Siyathola ukuthi kunabantu abamhlophe ababoshwayo asike sinabantu baseNdiya ababoshwayo ama-China ama-Khaladi nje ngokuhlukana kwezinhlanga esinazo lapha emhlabeni wonke jikelele. So omunye umuntu uze waba specific ke wabuza ukuthi umlungu
neNdiya baphila kanjani mabe ngaphakathi ejele because emajele phela ngithi ukukhulunywa inombolo and definitely ejele isebenza ngesizulu. So umlungu uzoyazi kanjani noma uzoba isisebenzi kanjani ejele. Okay, ake ngixoxele kancane nami engikwazi ngingakubona. Bakhona belungu mina engake ngaboshwa nabo bengibafice phakathi ejele futhi ngibabona impilo ababeyiphila. Angithi thina ngoba senza amacala singabantu abamnyama siyahamba selapha. Vele yazi ngoba ngisuka la mina ngithi ngiyontshontsha. Shuthi vele ngiyontshontsha ngoba anginalutho ngifuna imali ukuthi ngiphile. So ngiyaboshwa futhi ejele anginalutho. Mhlawumbe akekho umuntu osekhaya uzozongibona noma ekhona uzofika mhlawumbe ezongilethela mhlawumbe imboza nje lencane mhlawumbe ngabe ka 30 rand ngabe kamalini. Le ngeke iziqede ngisho u3 days. Ikuyabhenywa ke babukele ejele. Ejele isizungu sichitha ngathini indlela uyikhipha busy ngogwayi. Ulokhu ugoqa ngoba phela isikhathi siningi ejele kubhenywa imboza ngisho indoda yakho ngathi inama millions. Kodwa manje ngafika lapha ejele iyofika ibhema imboza ngoba imboza yona ibhenya kakhulu imboza ejele ibhenya because isuka isikhwama enkulu. So uyakhona ukuyigoqa ngendlela yakho yokuthi usave. Kanti iluze amaluze maye u20 kwi20 uyazi makwahosha yodwa hayi vele siphelile minus yabo. Kanti imboza yakhona uthatha into encane kubahlukanisa khona ama5 khona ama10 yini ama5 nama10 umuntu akazi. Kudala emakhaya makudayisa insangu bekuba namaphepha agoqwa makudayisa insangu efaka kanje ehlukaniswa ukuthi 10 u2 rand. Nalapha ke imboza bayigoqa kanjalo beyigoqe ngephepha beyigoqa ibe ilento le ibe ifolder kanje phakathi imboza bekhona kuthiwa ama5 ike nama10 bayahlukanisa bayadayisa abanye bekudayisela ezinye iboshwa. So imboza iyona ukuba ngcono. So ngoba nikhumbuleke ngoba ngila anginamali. So uyabona ukuthi imboza ibhenywa kanjani ejele ibhenya nawo again ugwayi nje ejele. That's why ubona ukuthiwa igwama ongekho ejele ibosha ziba nolaka and kuyaliwa akwenze nje ungaliwa ngoba uzothi ukhipha ugwayi wena abantu abanabo bazofuna bonke uqinisa unqaba egcineni kwakhona ugcinela ungasaneliseki ngokubhema seniyaxabana niba ukuthi ugwayi wakho. Alright, so ngifuna ukuthi kulentela abantu abamhlophe nabamnyama ukuthi baphila kanjani. So ngoba ke mina ngiganga ngingenela ngaphakathi ejele vela kunalutho. So umuntu omhlophe khumbula banenhlanhla baphiwe laba bantu indeni yabo irich. Mhlawumbe ngenze ukuthi ngoba bayingena kuma drugs mhlawumbe waboshwa ama drugs, let's say so uboshelwa ama drugs wangena ngaphakathi ejele. So vele umuntu akakhomithanga like icrime serious ukuthi ngibulala umuntu noma ngenzeni uboshiwe mhlawumbe la let's say uzobosha for abama 3 years ma 2 years. So vele abakubo bazoba nayo lento ukuthi lo muntu uboshiwe uboshwe nabantu abamnyama. Vele kuyaziwa thina abantu abamnyama sinodlame especially ejele. Ngisho kanjani not ngaphandle ngikhuluma ngokwasejele. So uma seboshiwe umlungu umlungu thina la esilanga phakathi thina seyendle emnyama sizomtshela umlungu la ukuthi wena mifone fonela abantu ekhaya ubayitshela ukuthi uyahlukunyezwa la ejele la. Why uhlukunyezwa la ejele? Sifuna ugwayi, sifuna imali. So wena kufanele wena utshela abantu bakini belethe izinto la siyayifuna. Shothi ngamanye amazwi lo mlungu lo mayithatha izinto ebatshela ngale ekhaya akuzona izinto ezifunwa uyena izinto ezifunwa yithina abantu abalaje and sishaya umthetho. Then lo mlungu bayamthatha ke lapha. Shothi ngamanye amazwi sebethole ATM noma igolide labo noma sebethole impilo ebisizoba lula ngoba sebezodla into abayifunayo futhi bazobhema ugwayi ngesikhathi abasifuna ngaso. So lo mlungu bake bemvikeleke lo mlungu. Uyavikelwa umuntu ngamanye amazwi kube nje caca uyavikela umuntu wakolunye uhlanga ngoba bona banomnotho banayo imali akufani nathi landle emnyama. Thina landle emnyama vele ngoba sesibulala abantu sibulala ukuthi besifuna ukubaphuca imali sifuna ukubaphuca imoto zabo. So laba baboshwe ama petty crime ukuthola ukuthi vele bazophuma anytime. So kufanele ukuthi sibavikele bayavikelwa. Abanye babo bakhona uthola ukuthi enombolweni futhi bakhona uyayazi inombolo especially kakhulukazi ngingababona base 26 la abona nje eMthunzini khona umlungu babekhona babeba u2 la abelungu babe netasi lapha elahlezi linogwayi mawufika ucela ugwayi babekunikeza inombolo babeyazi bafundiswa laba belungu inombolo baze bayazi and la mlungu lo munye ngiyasaba ukumention igama lakhe kodwa umuntu wakobosha eMthunzini uyamazi omfishane nje onamehla kuhlaza nomude babehlala lapha enumber 2. So bayamazi labo belungu laba inombolo bebeyazi bizulu besikhuluma bekhulumina nenombolo yamakhaladi. Amakhaladi ayisona isiZulu kodwa mawusuyilalela kahle ihamba ikhulumeka uyayizwa ukuthi iyasifaka isiZulu phakathi. So amakhaladi kane language yabe sort of ngathi ngalo mzo Afrikaans noma iAfrikaans angaze ngifunde Afrikaans kodwa kunohaha phakathi uyezwa ukuthi la
sa Afrikaans phakathi so bayayazi inombolo so ke umbukeli ngoba befisa ukwazi ukuthi baphila kanjani uyavikelwa lo muntu ngoba sokuvikela igolide lakho lokuthi uzothola yonke into oyifunayo so ke akekho futhi umuntu ngisho ngabe kuthiwa mina ngifuna ukudlala ngayo lo yamlungu ngeke ngikwazi ngoba usuke senamngcele sevikele ukuthi ngale awungeni ngale kuyenzeka kufika umlungu futhi ejele uthola ukuthi umndeni wakhe mhlawumbe sewamdikile awusenandaba naye efike esishizile kanye nathi andike uma igebengu ejele ngaphakathi kufika umlungu othothi uyahluphekela kanalutho kunamagama ababiza ngawo njengokuthi uqonqa ojela bakufuni ke lokho bayakushaya uma ubiza umlungu waqonqa ngoba usuke ukhombisa ukuthi uyambandlulula ilapho ke nithola khona ukuxabana nojela so uma kuyisandanda nje somlungu ungenamali bakubiza ngoqonqa ngapha nangapha vele wena uunderstand so ubhemisa imboza lemfe encane khona into abathi hotela ubona umuntu lapha ezithupheni usenembalo onothisa umuntu ophuma ejele namanje ohlala isikhathi almost about 3 years kuyaphezulu ngathi mbukele lemine ngibambile le L2 uzombona la if u left uzombona kwa left unezinze ezimnyama la ngoba yini ukugwaya imboza khathi ibhema uyena uselwela ukuthi iziphele konke bese kusha lezi ithupha so nomlungu kuma isephuma lapha ejele uphuma izithupha sezimnyama ngoba ubhenyiswa lokugwaya umncatho sobhema imboza igoqe nje iqala elingaka silishaya thina ngendlela yethu silishayena uthothi inkosi yami yasaba ngisho ucela ngoba wasejele kuyabulawana so bese kuba khona umuntu omzwelayo athi so umnikeza lokho okuncane ukuthi uzodonsa kabili ebesesha futhi la emveni kwalapho yilapho osuthola khona izithupha sezimnyama nami ngangaba nayo inkinga yazi izithupha ngoba phela izinto ezintshejele uma uyifica uyayifunda uma ufisa ukuthi uwazi ngejele uyavela uyilandele ufisa ukwazi ngakho abanye beze bethatha inombolo so ke ngiyahlukanisa babukeli nina futhi right kuma comment ukubuza sinabo abafethu abaphuma emajele la ngaphakathi abanye abasanda ukuphuma abanye kade baphuma bakhona abanye sibaziyo futhi abangaphakathi emajele esikhona ukukhuluma nabo so siyabonga nje ukuthi kwi-comment ukwazi ukubuza ukuthi ufisa ukwazi kwenzakalani uma sikwazi sizokuchazela uma singakwazi ngeke sikhulume ngento esingayazi kuyenzeka ke nathi mhlawumbe sikhuluma into esizwa ngomuntu esingayazi ephathelene nejele mhlawumbe siyikhulumela ukuthola ukuthi mhlawumbe iamanga ungayithathe ezifi thina sithatha kithi siyayikhuluma ukuthi sithi kwenzeka kanje nathi into mhlawumbe sesibhekisisile ukuthi sineqiniseko sokuthi iyona then bese ke siyashare nani njengalobuzayo nje la ukuthi umlungu uphila kanjani njengoba sengiyibekile indaba so mina lokho engikhuluma ngakho engiye ngakubona engikwaziyo nakwabanye mhlawumbe umuntu uzongifakazela omunye la phansi kuma comment uzoyisho lento engisho ukuthi cha iyenzeka ngempela so siyabonga ke babukeli niqhubeke nisilandele somkhanya kude TV siyanyuka kancane sicela siqhubeke sinyuke njengoba ngangicelile ukuthi ngicela sihambe siyoshaya u100k uma singakhona nje at least ukuthola u100k nginethemba lokuthi nenhliziyo ziyojabula hayi ukuthi asijabule sijabule even kumanje kodwa siyacela ukuthi babukeli nisithathe nosibeka se-subscribe lapha si-like si-share sikhona nathi ukufika lapha ku100k yebo seyi-channel encane kodwa iyadlondlobala kancane ngenxa yeni babukeli siyacela ke lokho nikwenze njalo sihambe se100k siyabatshena nabanye besibukela abanye ke vusi emsebenzini ningizwe kahle mhlawumbe ngangayithula lento ngiyavelelwa abantu bayafika kimi bazongibuza ngiyasaba sometimes ukuthi kumuntu ngivele ngisho ukuthi hayi mina ngoba emsebenzini ngisuke sengiqoka amakalabha ngifaka izibuko akekho kunzima ukungirecognize ezingila kwicamera so umuntu uyafika kimi uyangibuza bhuti akuwena lo okube kwi-channel kanje ngiyangifuni babukela ukukhuluma manga ngiyasaba mina ukusho ukuthi imina kungcono uyibonele wena uwenze lento futhi ngoba phela ngike ngaba yisoni phambilini so icala liboli ngenzeka sengibuzwa mhlawumbe ingane encane eyatshelwa ngami mhlawumbe kwathiwa nangi lo muntu wakwenza ukuthi mhlawumbe ngenzeka usefuna ukungibulala ningixolele impela mangiyiphika ngithi akumina noma ngithi umuntu engimaziyo noma ngithi nami ngeke ngimbone kodwa mawusuyibone nangokwakho kulungile uzukangiphika ukuthi mina kodwa ukuvuma kwami umlomo kuzoba kancane ngaphandle kwabantu abangaziyo so bakhona bafika emsebenzini vusi hayi angiqamba manga ngisho ukuthi beza kabi mhlawumbe ngokuzolwa ngoba omunye ngize ngimbuze le ndoda wena ngoba uzothi ifana nami oyibona la kumkhanya kude TV lo ndoda ikwenzeni yini ofisa ukuyikhuluma nayo ngiyayibuza lo mbuzo but ningixolele makuthi kunina ngiyibuka njengomuntu oyiphakamisa ngiyiphakamisa nami ukwesaba ngoba ngiye ngazenza izinto engekho right phambilini ngiye ngazi mhlawumbe umuntu esefika ngokuthi naye ufuna ukuzoyi
phindiselene but angeke ubalekele lokho. Lungile ke babukeli, siyabonga nibe nathi njalo. Siyabonga.